I've watched a YouTuber saying that self-development is overrated, and somehow I understood him. You know, the world expects a lot from us, and it is not meeting the standards that have been set that makes us to doubt ourselves and to fail. The world expects us to be always creative. On the other hand, I've watched one business that is sold in different places with different prices. I'm talking about still water. At Spa, a 500 ml may be between 10 and 16 rands. But go to the airport, the same bottle, the same brand is much more expensive. Maybe it's not about creating something new. Maybe it is about location. Let's leave it at that. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Ukufa kukaShaka obhalwe nguIzondi. Senza umbuzo omude, inkomba uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ukuvezwa kwabalingiswa. Sizobhala isihloko esithi ukuvezwa kwabalingiswa. Seqe umuqa sibhale igama ngosonhlamvukazi elithi isingeniso. Ukuvezwa kwabalingiswa kuthinta okuthathu. Kuthinta ubunjalo bomlingiswa. Buthinte iqhaza elibanjwe ngumlingiswa kulowo mdlalo. Okwesithathu, kuthinte izindlela zokuvezwa kwabalingiswa. Ubunjalo bomlingiswa yilapho sibheka khona ukuthi umlingiswa unjani ngemuva kokuba enze okuthile nangemuva kokuba ekhulume okuthile. Uma sibheka iqhaza elibanjwe ngumlingiswa emdlalweni, sibheka okuthathu. Sibheka ukuthi ungummeleli, ungumqhathi, uyimbangi. Uma sibheka izindlela zokuvezwa kwabalingiswa, sibheka okuhlanu. Sibheka ukuthi bavezwe ngamagama abo, ngezenzo zabo, ngezembatho zabo, ngabanye abalingiswa, nangamazwi abawakhulumayo. Uma sengiqedile ukwenza njalo mfundi, bese ngeqa umuqa, ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi umzimba. Ngaphambi kokuthi siqalise, ake ngichaze okulandelayo. Ngobunjalo bomlingiswa, uthisha usuke edidiyela ngoba usekhuluma ngesibaluli. Siyini isibaluli? Siyasazi, siyingxenye yesichasiso. Isichasiso sokuchaza, kodwa-ke manje uchazani-ke ngesibaluli? Uchaza ukuthi lo muntu unjani ngemuva kokukhuluma naye. Ungabe umuntu omsulwa, oqotho, othembekile, noma mhlawumbe ngemuva kokuba enze okuthile, leso senzo sakhe simveza engumuntu onjani. Lokho yisibaluli. Awusisebenzisi isiphawulo ngaphandle kokuthi mhlawumbe leyo ndikimba leyo imayelana nesiphawulo. Siyini kanti isiphawulo? Naso yingxenye yesichasiso. Kodwa-ke isiphawulo manje usuke ukhuluma ngokuthi umuntu unjani uma umbheke ngamehlo. Mude, mfushane. Angithi muhle, mubi, mkhulu, mncane, njalo njalo. Ngiyabonga, asiqhubekeningi. Ake senze isibonelo somlingiswa oyinkosi uShaka. Ngizobhala, mfundi nawe mlingani wami, ngithi ubunjalo bomlingiswa. Bese ngithi,
Lomlingiswa uvezwe njengomlingiswa oliqhawe futhi owesatshwa kakhulu. Usatshwa naphakathi esigodlweni, asatshwe nangabantu boselwa. Ubabekazi wakhe uMkabayi uyesaba, yingakho echathama njalo ebusuku phakathi kwamabili kwesikaBhadakazi aye elawini lomntwana uDingane, afike akhulumele phansi ahlebe ngoba uyesaba. Ngoba inkosi uShaka iyaziwa ukuthi iphutha nje elilodwa lo muntu olenzile uya kwagoqanyawo. Akubona kuphela abantu abasaba lenkosi evezwe njengomuntu owesatshwayo. Noqayinyanga bayayesaba noma sebebonile ukuthi uMkabayi akasalali. Uya elawini, afike agqugquzele, afike aqolodele umntwana uDingane ukuba mababulale basoconge inkosi uShaka nojeqe kaSompisi owayeyinsila yenkosi. Ubazi kahle ukuthi inkosi ayithintwa. Yingakho nangemuva kokuba esetsheliwe woqayinyanga ukuthi uMkabayi akasalali ebusuku, akayanga enkosini ayoyivusa emaqandeni, ayoyitshela ukuba ayiqaphele abakubo abomndeni wesaba. Ngakho-ke inkosi uShaka ivezwe njengomuntu owesatshwayo. Inkosi uShaka ivezwe njengomlingiswa onobuhlakani. Ubuchule benkosi uShaka bubonakala ngenkathi ephendula uHlambamanzi, emnikeza impendulo-ke phela esethunywe ngabelungu ukuba azocela ukuba izwe liqaywe, banikezwe isizinda. Inkosi isithi, ingabe lapho beqhamuka khona ngaphesheya kwezilwandle, yilowo nalowo mlungu unezwe lakhe yini? Inkosi ibichaza ukuthi iyabona ukuthi abelungu bayayedelela. Inkosi ivezwe njengomlingiswa ofuna ubumbano esizweni. Inkosi ifuna ukuba isizwe sayo sibe yisizwe esisodwa. Wonke lawa amanye amakhosi angene ngaphansi kobukhosi bayo. Inkosi iyakwenyanya okulandelayo: amanga, inzondo, ukungavakashelani phakathi kwabantu bakhelene, imincele, ngoba inkosi ithi yiyo kanye imincele exabanisa abantu, ubuthakathi, njalo njalo. Okwesibili, iqhaza elibanjwe yinkosi uShaka kulombhalo wobuciko. Inkosi uShaka ibambe iqhaza lokuba umlingiswa ngqangi, umlingiswa osemqoka ovelele omkhulu obizwa ngokuthiwa ungummeleli. Zonke izigameko ezenzeka kulombhalo wobuciko zigxile kuye, ngakho-ke ubalulekile. Okokuqala, uMkabayi ovula umntwana uDingane amehlo ukuba aqaphele indlela inkosi esibusa ngayo izwe. Lokho kwenza kukaBabekazi uMkabayi, yikona okwenza ukuba egcineni inkosi igcine isibulawa, isocongwa, kwaba ukhothama kwayo kanjalo. Okwesithathu, indlela lomlingiswa avezwe ngayo. Umlingiswa oyinkosi uShaka
uvezwa ngumlingiswa ongubabekazi wakhe uMkabayi. uMkabayi nguye ogqugquzela uDingane ngokuveza inkosi njengenkosi engavumeli ukuba izinsizwa nezintombi ziganane, ngoba lezo nsizwa lezo ziyathathwa zibuthwe ziye empini, zingaphinde zabuyela emakhaya ngoba kuliwa njalo kwaZulu. Sizothatha umlingiswa wesibili ogama lakhe linguMkabayi. Ubunjalo bukaMkabayi. uMkabayi uvezwe njengomlingiswa ozinikelayo, oyidela kufa, owenza umsebenzi obekade ufanelwe uthathwe ngabantu besilisa. Nguyena ovusa umntwana uDingane emaqandeni ukuba abe nesibindi, azimisele ukuhlasela inkosi uShaka, eyisaba enjalo ngoba izinto azisahambi kahle ezweni. oDingane laba uze asho uMkabayi uqobo lwakhe ukuthi Dingane, ningamadoda nje ngoba nilengisile, kodwa imisebenzi yenu ayibonakali. uMkabayi uvezwe njengomlingiswa ohlonishwayo. Zonke izingane zikaSenzangakhona zimbiza ngelikaJama. Siyamazi sonke uJama, uyise kaSenzangakhona noMkabayi. Lokhu kuchaza ukuthi uMkabayi ubenikezwa izimendlela ngendlela enza ngayo izinto. uMkabayi uvezwe njengomlingiswa ochemayo. Ziningi izingane zikaSenzangakhona esigodlweni senkosi uShaka. Kukhona ingane kaMpikasi, uDingane. Kukhona ingane kaMfudukazi, uMhlangana. Kungani manje uMkabayi ekhetha uDingane ukuba nguyena oyothatha umbuso ngemuva kwenkosi uShaka? Ukuvezwa kwabalingiswa okwesibili. Lapha sesikhuluma ngeqhaza elibanjwe ngumlingiswa ongumkabayi ekuthuthukiseni le ndaba. uMkabayi uvezwe njengomlingiswa ongumqhathi, ungumlingiswa omncane kodwa obalulekile. Uqhatha umntwana uDingane kanye nenkosi yakwaZulu uShaka. Inkosi uShaka ibulawa nje izenzo zikababekazi wayo uMkabayi. Okwesithathu, indlela uMkabayi avezwe ngayo. uMkabayi uvezwe ngezenzo kanye namazwi akhe. Amazwi kaMkabayi bekungamazwi okuklolodela uDingane, embuza ukuba uthuleleni izwe liphenduka ihlane. Okwesibili, amazwi akhe bekungamazwi okuklolodela uDingane, embuza ukuba kanti kulele kunye yini lapha kuyena, kungani ephuma nebutho lamaqhegu okuyibutho elingenawo amandla. Ubecabanga ukuthi liyomvikela kanjani yena kanye nabanye abafowabo? Ubengaboni yini ukuba bakhishwe nje ukuze basale enkundleni? Amazwi kaMkabayi amazwi okugqugquzela. Yingakho nje ubetshela uDingane ukuba usekhethwe abaphansi ukuba abuse. Izenzo zakhe siyazazi. Ubengalali, njalo phakathi kwamabili uyachathama, uya kuDingane ukuze inkosi uShaka isocongwe. Umlingiswa wesithathu, umntwana uDingane. Ubunjalo bukaDingane. Umntwana uDingane uvezwe njengomlingiswa ongazinaki izinto, ongenandaba. Ujabule ukuthi umfowabo
ozalwa nguNandi uphethe izintambo. Akukho kunye akucabangayo ngale kwalokho. Useze uvuswa umkabayo ngibabekazi wakhe emaqandeni ukuba naye angabuthatha ubukhosi. Noma umbhala angashongo, kodwa siyabona ukuthi umkabayo usho ngani. Usho ngoba nenkosi uShaka iyabuthatha enkosini uSigujana wabulawa emfuleni. Naye-ke ngoba ephume noma ethole lobukhosi ngenkemba, naye uzophuma ngayo inkemba. Abanye bayobuthatha lobu bukhosi ngenkemba. Akashongo kodwa kanjalo umbhali. Ngakho-ke lokho sesingathatha ukuthi kuyini? Sesingathatha ukuthi kuwumlayezo, kuyisifundo. Yiloko umbhali ahlose ukuba asiqwashise kukhona. Ngaphandle kokuba avezwe njengomlingiswa onganake lutho, umntwana uDingane uvezwe njengomlingiswa olivaka, oligwala, owesabayo. Ubuza ubabekazi wakhe uMkabayi ukuba kungani akhethe yena phakathi kwey'ngane ezingaka zenkosi usenza ngakhona. Yingoba esaba, uyazi ukuthi la kuthiwa kabhekane neqhawe ngqo emehlweni. Ngakho-ke uyazi ukuthi chances are nguye oyohlulwa. Nawa amazwi agqamisa ukwesaba kwakhe. Hawu, ngazobulawa okajama, wangibophela itshe, wangiphonsa esizibeni, uze wakhetha mina kubo bonke aboselwa ngani. uDingane uvezwe njengomlingiswa oyisigebengu. Useyazi ukuthi ubukhosi ngobakhe uqokwe ngumkabayi, kodwa ngenkathi eya kumhlangano eyomgqugquzela, ufika uthi kumhlangana ubukhosi buzothathwa nguye umhlangana. Sethi usemile uShaka, usefanele adedele wena mhlangana. Lokhu kuwubutsotsi nokuqamba amanga. Okwesibili, iqhaza elibanjwe ngumlingiswa onguDingane kulombhalo wobuciko elobumbangi. Nguyena obangisa inkosi uShaka ubukhosi. Okwesithathu, indlela uDingane avezwe ngayo yileyo ehambisana negama lakhe. Kudinga ukufuna into ethile, nanoma uDingane ubengenandaba nobukhosi, kodwa manje useyabudinga. Kwazisa uMkabayi ubemgqugquzela njalo, emtshela nanokuthi amadlozi noma abaphansi sebekhethe yena. Ukudinga kufana nokuthi lowo muntu udingisiwe. Lokho kuyinkulumo kaDingane, kungamazwi kaDingane, okuchaza ukuthi uDingane uphinda avezwe yinkulumo noma amazwi akhe. Uthi uShaka nguyena wayedingisiwe ngoba wakhula kabuhlungu ekhulela ezintabeni le ngaphandle kwesigodlo senkosi usenza ngakhona. Ngakho-ke uShaka wakhula ehlupheka, entunta, elusa izinkomo zabafokazana, bona belusa izinkomo zesizwe. Ngakho-ke lokho kuntunta lokho kuchaza ukuthi udingisiwe. Yena bekungafanele abizwe ngalelo gama elithi unguDingane ngoba lifanele inkosi uShaka. Balingani bami nani bafundi, uma sengiqedile ukwenza njalo ngequmuqa ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi isiphetho. Isiphetho uvo lomfundi, ngakho umfundi makaphethe le essay. Kodwa-ke ngaphambi kokuthi ngivalelise ake ngichaze okulandelayo. Bafundi, iqhaza elibanjwe ngabalingiswa emidlalweni lithinta umeleli, imbangi kanye nomqhathi. Liphinde futhi lithinte abalingiswa abancane kodwa ababalulekile. Ngakho-ke uma kungakhishwanga laba abathathe niqeda ukukhuluma ngabo manje, kulaba abanye phela usuyosho ukuthi lona umncane
kodwa ubalulekile. Siyabonga, nisale kahle, niyathandwa.